Welcome to the second episode of Funda Mzansi, i-platform ke le la esibheka khona zonke izinto lezi ezithinta izincwadi. Konke nje that has to do with incwadi nababhali ila esihlangana khona ke sikhulume. Njengoba ngishilo ke kwi-episode yethu yokuqala ukuthi we are going to invite wonke umuntu onothando lwencwadi, onothando lokufunda ukuthi eze la kule platform azokhuluma ngencwadi okunokwenzeka ukuthi iyona eyamthinta noma eyamfundisa okuthile noma eyashintsha impilo yakhe asayikhumbula. Ngale kwalokho nababhali bavulelekile ke ukuthi bangeza bazokhuluma ngemisebenzi yabo, bazokhuluma ngencwadi abayibhalile. Kulula ke uma ufisa ukuxhumana nathi uyasithinta ku-061 401 7076 061 401 7076 okanye ke uthumele i-email kumedia@gmail.com. Ungakhohlwa ke upressa lapha ke u-like, upress usubscribe bese uyakhomenta. Namhlanje ke angikho ngedwa njengoba ngangishilo, kunentokazi esencane esinayo ezoke sixoxeleke nayo ngolwayo uhambo nencwadi. Asingalokhu ke sishona lena le bese singene kuyona sizwe ukuthi ke iyona olwayo uhambo nencwadi lumi kanjani. Asisekubingelele sikwamukele kwifunda Mzansi intokazi. Ngibingelele nami kuba khona kufunda Mzansi. Yabona ke kuyamangaza ukuthi sithi siqala ukuba neguest sibe neguest esencane kangaka nidume ngokuthi cha nina ama 2000 nencwadi into nje engahlangana nithanda ukufunda. Kuyiqinisa ngana lokho? Hayi, kwangokuthi ke umuntu ngubani akubona bonke abantu bangazwani nokufunda ngoba phela sabantu sinama-hobby ahlukahlukene. Uma ngabe wazi ukuthi usebenzisa iy'ncwadi ukuthi kunezinto eningi engibhekene nazo, so kumele ngehlise i-stress ngifunde ngigcine sengigwema izinto ukuthi ngigcine sengigana abantu emgwaqweni. Yes. Ngaphambi kokuthi singene-ke ohambeni lwakho nencwadi usithulele nale ncwadi okuyiyona ekwazile ukuthi wena ikuthinte ufisa ukukhuluma ngayo. Awuqale uyithule nje kubantu ukuthi ungubani, wakabani, usuka kuphi? Igama nguSiritsa Ramelezi, ngisuka kwaNdengezi. Ngenza izinto eningi kakhulu, ngaziwa kakhulu lapha kuyona i-Fly Radio umntwana wekhehla, ngiyenza yona i-Fly Zone kusukela ngo-10 kuya ngo-1. So uhambo lwami nencwadi lisuka kude kakhulu ngoba ngiyisebenzisa sometimes mengibhorekile ngidinga into engizoyenza, thola ukuthi ama-socials ayabhora, ngidinga ukuthi-ke ngithole enye into e-different because izinto eningi usuthola izinto ey'gcina zikushintsha ukucabanga kuma-socials, ziningi kakhulu izinto ezenzakala. So Ngale-ke kokupholisa amaseko awusithathe usibeke ngencwadi-ke wena le othi iyona oyithandile noma mhlambe-ke ehleli enhlizweni yakho, awusithathe nje usibeke ngayo le ncwadi. Okay, incwadi ngikhuluma ngayo Impi Yabomdabu Isethunjini ebhalwe uyena-ke uJC Buthelezi. Kule ncwadi sifunda kakhulu izinto eziningi engeke nga-understand ukuthi abantu impilo bathatha ngendlela ehlukahlukene. Kule ncwadi sithola khona ingane zaLinono udadewabo uBafana, umalume wazo wayithatha wazisa edolobheni la kuhlala khona uBafana. uBafana besephila impilo yasesilungwini esewumlungu omnyama, izinto zenzeka kalula. Umalume efika he was demanding ukuthi lezi ngane kumele zihlale naye uBafana. Yize-ke unkosikazi wakhe uBafana besho kona ukuthi asinaso isikhala sokuthi-ke singahlala nazo lezi ngane, futhi-ke angeke ngibe nayo imali yokuthi ngiyithathe esikoleni lezi ngane. Umalume yena indlela beyithatha ngazo lezi zinto ukuthi-ke noma kuthiwa kukanjani iy'ngane kumele zihlale naye uBafana ngoba-ke akasekho umuntu ozonakekela lezi ngane njengoba uma wazo esedlule emhlabeni. Ima-ke ubani uBafana? uBafana umalume wazo lezi ngane because uLinono udadewabo. Oh, okay. So umalume was demanding ukuthi kumele lezi ngane ihlale. Umalume uze nomqondo ukuthi njengoba ingane isuka emakhaya, siyazi ukuthi kuthiwa-ke uma ingane sezingenayo umuntu osala nazo kumele abomndeni bayinakekele. So yena ubebona isithabathaba impela umuzi omkhulu esho khona ukuthi lezi ngane zingakwazi ukuthi zihlale la. Bese suke nje sethatha iy'nqumo zokuthi lezi ngane kumele zifike la. Engeke ngafunda khona ukuthi labantu asebaphila emalokishi abaphula impilo le yesilungu banayo i-budget baphila ngayo ukuthi izinto zenzeka kanjani. Abafani nathi abantu abaphila emakhaya, khona izinto ey'ningi ey'hlukile. Impilo iyahluka phakathi komuntu ohlala emakhaya nohlala edolobheni.
Asibeke-ke lana i-episode yethu yesibili yefunda Mzansi njengoba ngishilo ukuthi yona platform le sikhuluma khona ngencwadi. Uma ufisa ukusixhuma uyasithinta laphana ku-061 401 7076 okanye-ke uthumele i-email kumedia@gmail.com. Siyafisa ukuthi nawe ukwazi ukuthi ngelinye ilanga uhlale nathi la. Ngale kwalokho-ke siyanxusa ukuthi uphinde usisapothe ngokusubscribe, ngokulike nangokushare kuwona wonke-ke ama-platforms ethu esinawo la kwezasekhaya network. Igama uSithembiso, isibongo uSibisi. Until next time. God bless.